Ngisacela ningithandaziseni ngoba ngiyabona ukuthi nje ngizoya ejele for into engingayazi. Nje angazi noma ngizothi ngizobulala umuntu noma ngizokwenzani. Guys, nginenkinga, ngihlushwa umakhelwane la e-UKM la. Ngenkathi ngifika la last year, ngithola i-office kule building. La mantombazane kamakhelwane ayeyichathela abantu lapha, ngazi anemishini, ayachathana, enzani, enzani, enzani. Mina ngafike ngayidayisela izinto ezehlukahlukene lana. Ngaqala ngamaphinifa, amaduku, ngeza ngesaluni, ngeza ngezinto zonke lezi eyi-herbal engiyidayisayo ezahlukahlukene. Ngithe ngibona kwamakhelwane sebedayisa the same thing engiyidayisayo. Akunayo-ke inkinga yalokho mina, yabo, ukuthi badayisa izinto ey'fanayo nalezi engiyidayisayo. Inkinga ukuthi manje ba-advertise ngamavidiyo ami, bahlangabeza ama-customer ami emaliftini, bethi ikhona kwaZimdollar, bayibize ngoZimdollar, bathatha ama-customer ami. Worst part, khona izinto abangayidayisi kulezi engiyidayisayo. Umuntu uma ethi uyafika, ethi unenkinga yezinso, ufuna into ethile, bamnikeze into yabo engingayazi mina. Abuye umuntu esezothi wathenga into la, nansi, babuya futhi banqabe futhi ukumrefunda izinto lezo umuntu asuke eyinakhuzile, eyithengile. Manje inkinga lento le, guys, kwaZimdollar, ngoba ubone nje ise-UKM nawu, u-UKM phezulu nawu. Uma ungaboni lo UKM, akusikhona e-UKM. Angazi ukuthi ena yindaba, angazi, like ngazama ukukhuluma naye lo sisi ekuqaleni, ngasho ngathi ngizoze ngimreporte nala kwe-building. Wavele wagijima wongireport kuqala. Angazi, mangithi ngiyafika ngizosho ukuthi nginenkinga, lo sisi u-advertise ngamavidiyo ami, uthatha izinto, usedayisa izinto engiyidayisayo. Kuningi nje, kuningi. Ubabamba abantu bami besesemaliftini. Inkinga ekhona ukuthi umnyango wakhe ufika kuqala kunowami, kodwa yena ukwa left uma ungena la e-office lami, kwa left yena, mina ngikwa right, kuwukuthi umnyango wakhe yena uphambili kunowami. Manje ama customer abuye senenkinga, esebadayisela izinto eziwrong okungesizona lezi ezidayiswa yimina la, yabo, ejike lapho angawa refund. Ngiyacela, ingakho ngithi ngicela ningithandaziseni. Angisiye nje umuntu ohlubuka umoya kalula, kodwa mina intombazane ngiyayishaya intombazane, and ngizoboshwa very very soon. Nizozwa kuthiwa ngiseyikhindini very very soon, ngoba sengikhathele ukukhuluma. Ngiyacela abantu abeze UKM, cela ufike ubone lo UKM lo phezulu.